Hello everyone, welcome to Bambataka Mancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhokha the case wanamhlanje ngoLwesibili mhla ka-28 January 2025. KukaMthiyane bajabulele indodana yabo ngokuthi namhlanje iyogcotshwa phela ekubeni umholi wentsha. Angithi phela kuthiwa iziphethe kahle yingakho enikezwa lesi sikhundla. USifociya uzeyasho ukuthi uyaziqhenya kakhulu kodwa ucela badla indodana yakhe ingabe umuntu wamanga ngoba lesi sikhundla akusona somuntu onolimi olungaqondile. Asho noMaximba ngalana ukuthi angavumeli uSathane kanye nabantu abanezinhliziyo ezimbi ukuthi bame endleleni yakhe. UMaMzoba ucela uPhakathwayo ukuthi angalokothi bandla agcube lo mfana ngoba uGabisile uzobona engathi abekho esayidini lakhe futhi nje lo mfana usamdine kabi. Asho bakithi uPhakathwayo ukuthi naye ufise ngabe wenza ngentando yakhe manje akenzi ngayo, wenza ngentando kaMkhululi, so kuyamphoqa ukuthi amugcobe ulwazi. Futhi uyena umuntu obhekelela izinto ezikanje ebandleni. Washo ephuma wamshiya uMaMzoba egane unwabo. UGabisile ugiva ulwazi ngalana uyasho ukuthi zimnandi zinjena unikwe umqhele namhlanje ngoba kuthiwa uziphethe kahle. Ekubeni ebelazi iqiniso kodwa uhluleka ukulikhuluma. Ambuza ukuthi kungani ambukanise nabantu ngoba uyena kuphela umuntu owazi iqiniso. Asho ulwazi ukuthi uyasaba ukuphoxa abazali bakhe. Wathi uGabisile kumele kube uyena kuphela ophoxa bakhe yena ebezenza ingelo sokungeyona. Asho uGabisile ukuthi ngelinye ilanga izinqa zovela obala. Ulwazi akhale ngokuthi kunzima. USibusiso okaNdlovu angithi phela ulokhu esiza uSibahle ngoba nakho egulelwa ubaba wakhe kanti futhi ngapha uthembisa uSibahle ukuthi uzomenza unkosikazi wakhe. And ujabule uyafa uSibahle ngalokho uze uyoxoxela ngisho ubaba wakhe ukuthi uSibusiso umthembise umshado wacela ubaba wakhe ukuthi amxolele akasesiyena lo muntu ayekade uyena. Useshintshile futhi wonke umuntu unokwakhe adinwe uNdlovu ekhuluma ngenhliziyo ethi akafuni ukuphinda abone lo Sathane lapha kwakhe. UNtombi ubuza ingane yakhe uzoyitshela ukuthi ayizame ukubehave. Lapho kwafana nokuthi uyazidlalela ngoba ivele yambuza ukuthi kungani abantu abangaka behlale emzini wakhe uNtombi nozisebenzele. Wathi uNtombi ngoba umndeni wakhe uyathi nje hayi ngeke. Kumele if benenkinga bekhulume naye uzobavikela kuyo yonke into njengabazali bakhe. Kusethempelini lenkosi uDifa ugcoba ulwazi ukuthi abe umholi wentsha. Ube esemnika nezaluleko esho khona ukuthi lona akuwona umdlalo, kumele abe isibonelo esihle kanti futhi abe umholi oneqiniso khona nabanye bezobukela kuye njengomholi wabo. Wathi esathi ufuna ukumfaka umqhele wavele wanqaba ulwazi. Baxakwa abazali bakhe uSifociya waze wambuza ukuthi kwenzenjani manje mfana wami. Wabe esesho ukuthi lesi sikhundla angeke akwazi ukusithatha futhi asimfanele. Wavele wayoguqa kuGabisile waxolisa esho khona ukuthi uyaxolisa ngezenzo zakhe futhi uyaqinisekisa ukuthi ingane eyakhe and lokho uzokuprova aphinde abanakekele ngaso sonke isikhathi. Waxolisa nokuDifa bakithi. Ngiyayibamba lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell nokusubscribe noma ushiye umbono wakho. Bye.